Zithe isuka nje ebhandeni ummeli kaNomachule Gigaba watshela usihlalo ukuthi uNoma akanankinga yokufakaza isidlangalaleni futhi akanankinga yokuphoswa imibuzo abameli bakaGigaba ngazokusho kulesi gcawu. Ms. Gigaba will not oppose and will simply abide by the decision of this commission. Ummeli kaMalusi Gigaba uadvocate Richard Solomon uthi kunomonakalo ongase udaleke ezinganeni zalabo bobabili uma ngabe uNomachule Gigaba ethula ubufakazi esidlangalaleni. It's not only to the spouse's romantic and marital relationship, but also to the children's private lives. It's inappropriate to have that evidence aired in a public forum. Usihlalo wekhomishana ubese phawula ngendlela okusingathwa ngayo ubufakazi obufaka phakathi izingane ezincane. My recollection, Mr. Solomons, my recollection of evidence relating to children seems to be simply evidence about some present being given to a child or something like that. I don't remember that there is evidence that relates to children that is really of any serious negative nature. Ngaseqaleni kosuku owabe isikhulu sakwa Transnet uSiyabonga Gama uqale ukwethula ubufakazi bakhe waziphika zonke izinsolo anindwa ngazo owabe umqaphi wakhe kulesi gcawu kuzo kukhona ezokunikwa imali umndeni wakwaGupta. When I went to the residence, as I've testified to the commission, I did not know any people who stayed in the residence, so I don't think they would have given me anything. I've never seen the suitcase. As I've said to you, I was there for about 10 or 15 minutes. Went in with Mr. Isa, came out with him. There was no such, this is a fiction. NgoLwesithathu uMengameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi ethule ubufakazi kule komishana. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli.